Njengamanje sinensizwa lapha uLimit. Mfowethu, ukuhamba kanjani, kabi yami? Sikhona, njani bhuti? Siyaphila, mfowethu. Mfowethu, abantu, mfowethu, ubamema ukuthi bezokwenzani nje kusasa lokho kusayo, ngoba sekusile ngamanye amazwi? Abeza abantu, mfowethu, bezobuka uZulu uhlangene. Ngicabanga ukuthi it's all about ingoma kazwelonke. It's all about usiko lakaZulu. Akeze umuntu ezoyibukela umnandi, ezobuka ukuthi masuZulu uhlangene senzani. Amaqembu engoma ahlukahlukene ezobe khona, khona ne-competition. Kuthi umncintiswano wesiZulu. Abapheleleke abantu kusasa, bazobe khona abaculi, nami ngizobe ngikhona. Abantu abasebenza ngomlomo. Mfowethu, ake sibuze, mfethu, ukuthi mhlambe ungabi khona kwefolo maskande, ngoba ngiyazi nawe ngesinye ikhathi mhlambe ubuye ube khona. Wena mhlambe ulimele kangakanani mhlambe ngokuthi kungabi khona ifolo? No, angeke ngize ngisho ukuthi ngilimele. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe kube khona lezo ngqinamba ey'khona, mhlambe kugcine ifolo ligcine lingangenani, noma mhlambe isikhathi mhlambe asivumanga. So ngathi nawe mhlambe ngonyaka ozayo mhlambe kuzokwenzeka mhlambe lingene. So angeke ngize ngithi mhlambe ngiphatheke kabi kakhulu, yabo. Kodwa nje ngicabanga ukuthi isikhathi. Hayi, siyabonga, nkabi yami. Baculi basebenza ngomlomo. Umfakeni uNuva, mfethu. UNuva wavuka, sevuka manje kuma trending songs manje. Hayi. Njengamanje uma trending songs Hayi. number 12. Hayi bo, mfethu. Njengamanje simne nehobo la. Qhawe lakithi, kuhamba kanjani? Ngiyaphila, ngiyaphila kusasa, kunjani? Ya mfowethu, siyaphila, mfowethu. Sifisa nje ukubuza, mfowethu, ukuthi uzizwa nje, mfowethu, mhlambe ukanjani, mfowethu, ngokuthi ifo lengoma kazwelonke, ifo lo maskandi alikho mhlambe engomeni kazwelonke, ngoba siyazi, mfowethu, omunye wabantu, mfowethu, abahleli bekhona beboshelwe lapha nefoleni lengoma kazwelonke. Mfowethu, noma ngeke ngithi kumnandi, ngoba ingoma into esikhule ngayo emakhaya, siyakuthanda ukuhlale sikhona la kusuke kunengoma khona, ngoba usufika kumaskandi nje kusuke kufika khona emakhaya, sisinela ingoma. Kodwa-ke mhlawumbe ngokwezimo-ke ey'khona ngaphakathi, mhlambe ngoba phela nefolo uyazi ukuthi mhlawumbe kube ney'nto ey'ningi bafowethu ngendlela okwenzeka ngakhona. Kodwa nje siyathemba ukuthi mhlawumbe ngonyaka uzawuphinde liyophinde libuye futhi ifolo, noma kungenaso isizathu, noma kungenalo ulwazi olugcwele ukuthi mhlambe okwenza ukuthi lingabikho kulo nyaka, kodwa mhlambe nje kube ney'ngqinamba ey'khona engeke ngizazi-ke mina ukuthi bengingazange ngithole ulwazi. Kodwa nje siyafisa ukuthi ingoma iqhubeke, mfowethu, iye phambili, ingami siyakujabulela nokubona namhlanje ukuthi kungenile noCogta, uhulumeni eyixhasa ingoma. Esithemba ukuthi nangonyaka ozawuphinda uzophinde engene eminye iminyango, singaboni umnyango wodwa, ngoba ingoma, iqiniso kwethu, into ebibukela phansi inganakekile. Kodwa sibonga umcine ukuthi ungakwazi ukuyibona le nto ukuthi ibalulekile, ukuthi nayo ingakwazi ukuthi isaphotheke futhi kube yinto ebekwey'teji ey'nkulu ey'njengalezi, njengoba kuyingoma kazwelonke. Sithemba ukuthi-ke baningi kwethu abazohlomula, noma bengasahlomulanga mhlawumbe abamanje, kodwa kusasa siyethemba ukuthi kuyoba Iyakudlalela. Indlunkulu, ngibingelele isihlalo sisendlunkulu, ngibingelele ingonyama uqobo, bese ngibingelela amakhosi onke agade inkaba yikaMdlokombane. Namhlanje ngibona ngibaluleke kakhulu ukuthi ngibizwe phambi kwamakhosi, ekubeni ngingebani noma ngisegadini lobukhosi. Ngibonge kakhulu kubaholi nabahleli. Ngiphinde futhi ngibonge kakhulu umzala wami osephethe bakhona, umzala wami uThulasizwe, ngoba yilapho ngizalwa khona, ngoba ngizalwa nje, ngizalwa khona koShenge. Ngiphinde ngibonge kakhulu konke amaciko, ngibonge kakhulu ilungana umcimbi ukuthi-ke ake ngime ngaphambili ngibonge nje wonke amaciko asekhuthazile isizwe sakithi njengamaZulu, amaciko akhona njengalapha njengengiwabize ngamagama. Ngibonge inhlonipho yakho kubi ukuthi ena umntwana ongayiphakamisile. Angisho ukuthi ngiseniyangizonda nabanye abaculi, ungithathe laphi emuva ngincoma nje umuntu. Kamnandi. Ngisho lunjikulena ngenekazakulezandaba. Ngisho lunjikulena wa. Asazi sile.